Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Zingane zesimbo, sana nesimbo. Siyaxoxa. Mhlambe guys, ngi-addressa lento ebuye ibe nzima. Ayikho nzima ukuthi akuhlukaniseki. Yabo uthando nesimbo i-TV show ifika nama episodes akhona. Mase ukuthi njengoba sesiyabazi ke kuthando nesithembu futhi ke i-reality show basebenzisa amagama abo njengebona njalo siyabalandela la ku social media kulungile ukuthi benzani. I-TV show inendawo yayo ne-direction yayo. Mayisifikile i-TV show njengoba sengikhulume ngo-episode 3 or 4, 5, 6, 7 noma yiphi episode. Kube nento yokuthi njengoba sixoxa nawe ubafollowa bonke la ku social media uyazi ukuthi okay lena ku social media ayikho nje, lena ku TV show inje. Nami ke ngivele ngazi ukuthi ngenze njani ngoba ngaleso sikhathi ngikhuluma nge-episode. I-episode izonginika lokho okufanele ukuthi ngikhulume ngakho mangenza i-review. Isibonelo nje, ubaba uMsileko ku season 7 uhlalisa amakhosikazi akhuluma nabo ukuthi ezinye izinto afisa ukuthi zenzeke phakathi kwabantwana omnini bengene kuzona zonke izindlu. Maye bala ukuthi bangena kuzona zonke izindlu uthi endlini kaMakhumalo abangeni. Mawu active ku social media, umlandeli Makhumalo social media, ngingezwa ngawo ukuthi mangaki ama live video aMakhumalo obone khona umnini nosisi kamnini lo mncane. Enye ngikhumbulayo leyo uMakhumalo waphendula khona ukuthi uthando nesithembu bazobuya season 7 ungakafiki ube nentombazane le kaMayeni encane wathi ugirl lo ufika kuyena every day aliphela usuku engambonanga. Kodwa sezwe ngoba uMsileko mayisehleli nabo etafuleni wathi omawandi. Ngikhumbula ukuthi enye ivideo engayenza ngaze ngathi kuyabonakala ukuthi labanye abantwana base Park ngoba sesimbona uMakhumalo ezithombeni nezinye izingane lezi ezihlala eMzumbe. Sike sambona noGirl kaMangwabe nokaMayeni nomnini. Futhi kumnini nje ngasesikhathi esiningihlezi kuhleli noMakhumalo ngoba nakulama live video besesiza umnini ekhuluma. Kodwa mase beku TV show okushiwo uMsileko ukuthi izingane azingene zonke izindlu. Sengikhuluma lokho kushiwo uMsileko. Inkinga manje ukuthi unalo ulwazi lokuthi nazi izithombe mase sithi kanjani nama ngazi ukuthi ke lapho ke ngizothini. Ingakho ngibe ngithi ezinye izinto u-social media uyayimosha, ziningi izinto ezimosha social media. Ngikhumbula kwi-show yoBhutuloyiso uPhelo eseqala defender uSis Jane ngathi hey ishow yabo ihamba kahle abasiyeke size sifike egcineni uma kukhona abafisa ukukhuluma ukuthi lokhu beku-selectwe for i-TV show besichazele egcineni ngoba sayithanda yonke into abayiveza njengoba injalo. Uyabona, so mase yenzeka nala comment section sengizothi nangu uSibindi or nangu uVuyo. Mase uthi 5 months ago uVuyo uthi ngivele angazi guys, angizami ukuba rude, ngivele ukuvezela ukuthi nami ngiyadideka njengoba nje manje sikusekutheni uVuyo kade washo ukuthi yena noSibindi indaba yakhe ayisekho. Kodwa la ku TV uVuyo usavela noSibindi and i-TV le engikhuluma ngayo yiye yenza ukuthi ngibala ukuthi uVuyo u10 noSibindi u10. Le ye break up ivele ku social media. Ku TV abakafiki la sebetshelana khona ukuthi ke ayisekho into yethu. Ku TV sisafunda nje ukuthi bakhuluma bathini, uVuyo ugcine ethini, uSibindi ugcine ethini, uSibindi asamhloniphi uVuyo yenzeka ku TV. Lapha ku social media kule part yokuthi imbuzeni imibuzo emingakanani kuzokwenzeka leyo part ngingabi khona ingidlule. Manje ke mase uza nokuthi uVuyo ubuzwe le mibuzo waphendula wathi. Mhlawumbe ngizothi okay ukuze ngingabi rude ngoba lokho akuphendule ku social media ukwenza ku social media page yakhe.
Lokho kwenza ku-social media account kwesinye isikhathi ngikuthatha ngithi nayi i-update uvuyo uthini. Kodwa uma ngikhuluma nge-TV show ngikhuluma le ayenzile ku-TV show. So mase kwenzeka sekufika ukuthi hawu yazi uMayeni utheni. Kanti mhlambe u-live kaMayeni angiwubonanga ngoba vele isikhathi esiningi ngekenzeke ngiphuthelwe ko-live naku-live woSibindi angikaze ngilungise ngiphuthele. Mase uthi hayi kodwa uSibindi adethi. Kodwa angikubonanga lokho. Makwenzekile ngakubona sengiyakufaka njenge-update. Sengisho ukuthi mhlambe kungazwakali kabi uma kwenzeka ngikhuluma nge-TV show kwase kuvela i-comment ethi nalo ulwazi onalo. Ngoba kukhona kwesinye isikhathi la ngibuza khona into engiyibuza ngoba nginamaye ngiyizwa-ke. Mhlampe ngisho ukuthi nikubonile yini. Nalokhu nje ingane ye-ex ngoba ade vele yi-ex. Ukuvela kwagele ukuthi uyi-ex kwavezwa uyena. Waze washo ukuthi wadinwa yini phakathi kwabo bobathathu noVuyo noTirolo bendaweni nganixoxela ukuthi hayi uGeli wayekhipha iy'ndaba ey'ngaka ethi uSibindi wayefuna into enjengalena, uSibindi wayefuna u-explore nabo. Ngathi kanti uSibindi unjani? Sefundisa ingane imikhuba. Basho-ke ukuthi wathi-ke yena shuthi ngalolo suku wanqaba-ke wathi hayi akawuthathi-ke uphoyizeni. Bawubamba-ke abawubambayo uphoyizeni. Ngicela ingangishayi. Nginichazela nge-triangle. Indaba ye-triangle ayifikanga nami, yafika noNompumelelo. uNompumelelo ethe uThando Nesithembu bebemjwayela kabi ngoba wabhala kanjalo. Nakhona kuThando Nesithembu le episode ekhuluma ngaye angiyibukanga nje ngikhuluma iqiniso. Season 7 bengiwubuka ngiphinde ngawubuki. Bengifuna uku-addressa lokho-ke guys ukuthi yabo nje eyamnini noMakhumalo ngathi hawu omnini nje bahlezi benoMakhumalo nosisi wakhe. Futhi nje ingane ehlezi sibona ngazi saze sasho ukuthi phela bahlala eMzumbe. Vele bahlala eMzumbe. Uma ngabe-ke avela akekho active social media ngeke sazi ukuthi bavakasha kangakanani endlini kaMangwaba akakaze abe live. Kodwa nje mawuke wabamba uMakhumalo eba-live buzobona ukuthi umnini ukhona nosisi kamnini ukhona. Kodwa umsele uma sekhuluma ku-season 7 uphuma nokuthi indlu kaMakhumalo nekaMayeni. Yayibona kodwa leyo nto ithi obvious ngoba isizini nesizini ikhona into abazoyisho faka uMakhumalo noMayeni ngamabomu. Ngoba khona abasuke becontrol ukuthi i-TV ithini. Mase ngesikhathi i-TV iba control bebe emotional. uMakhumalo kunjena, uMayeni kunje. Isizini nesizini baqale ukuyibona yenziwa abantu ababuka ishow ukuthi uMakhumalo noMayeni bebabeka kanje. Sebenza sure ukuthi ayizuphethe isizini bengabaqhathanga. Ngesikhathi bebaqhatha-ke siyalibheka iside ukuthi utheni ubani wathini. Iyabona. Kodwa bengifuna ukulandelisa lena iyo social media versus i-TV. Hayi wena i-social media uzonile izinto ey'ningi. Khona ngisho enye i-radio station engayilaleli. Yazi le radio station ayihlukile ne-social media. Yabona nje umgosi wonke lo uthola ku-social media uthola lapha ku-radio. Mase ngithi hawu baze bangaba serious sengibajaja. Ngithi phela ngoba i-radio exubene ehlanganisa umphakathi yini umphakathi bengayitsheli bengakhulumi nomphakathi ngezinto ezinesiqi. Hayibo lapho leya radio iyona radio engikhulele kuyo. Kodwa nje indlela abaxova ngayo izinto ngenxa ye-social media yey'namba. Balandela yonke imigosi ye-social media uze sebekhuluma ngayo. Into oyibambe kade ikhulunywa ku-TikTok. Uyabo khona izinto zethu. Khona izinto zokuthi ezokuhleba izinto nje ey'phelele ekutheni ziyahleba ku-social media. Azinamsoco ongakanani. Ngiyaxolisa ukukhuluma kanjalo kodwa iqiniso. Yonke nje lento yo-boyfriend bani. Izinto nje zokuthi kuyakhulunywa nihleka iy'ndaba zabantu nakhona kubuye kuvele ku-TV show. Mase kuziwa ku-radio akukhulunywa iy'ndaba ey'balulekile. Becabanga ukuthi abantu abalalele le radio baphuma nani ephathekayo, izinto ezizoba nosizo kubantu. Kwatrenda izangoma naye
i-radio seyibhizi ilanda zonke izangoma ziyazama ukuhlola la kwalezo zangoma ngapha ku-TikTok baya-expose kuthiwa banamanga, abantu bamanga. Hhayi, bayithembe kanjani abantu i-radio? Kuvele into ethinta umphakathi wonke kuthiwa nakhu umkhuba osuwenzeka amabhenki. Banamandla okuthi bebize abantu abazochaza bechazele nogogo nabantu abadala bezwe ukuthi lo mkhuba owenziwe emabhenki yini. Kuvele izinto ey'dinga manje ukuthi akubizwe osolwazi bechaza lutho. Bazothatha lezi ey'threndayo, izangoma ezisey'theni, ubani useqabana nobani, ubani uhlukene nesoka lakhe, i-radio leyo. Kodwa bengingekho-ke lapho ngizonichazela le yami guys ukuze ningaboni sengathi ngi-rude. Okunye angikwazi ukukhomenta ngenxa yefoni engiyisebenzisayo. Ngiyaxolisa nje, ngiyabonga i-support. Bye.